sesibuyile-ke yabo ku-blind date. Oh well, Mr. Obama uthe uyagula yabo, so uthe ngi-step in kancane. We want to say thank you ku Mr. Obama for i-contribution yakhe. Azi ukuthi i-South Squad X family yamthanda, and yes. So here imagine namhlanje angazi ngidescribe kanjani yabo. Yeah. So anywho la sinama rules la. Anjilana amagama, age, nhlalaphi, none of that stuff, ne? Neta. So okay, i love language. Ayikho. Yini love language yakho? Anginayo. Unayo? My relationship is over kanjani love language? Nobona phambili. Oh hayi. Yini ama red flag? Awusekho nje. Awasekho? Hayi ukuthi bewakhona bese wani wathi Usho? Ta yini ama red flag wakho? Umuntu homeboy. We see too many niggas, we crack. Homeboy. Yeah. Late replies. Yeah, but So okay, okay, ne. Ngokubuza manje, a question man. If lana ne, like lewe yasestratini vele yabo player, angithi vele wasestratini. Lewe yasestratini, blind. Hlezi yabo chilling amachita yabo. Shaya habi yona yonke leyo nto lekhona vele. Wantswarane, wira so. Yohlala nayo vele? Okay, wena girl, if uboy lana ne. Hlezi sekhela amantombazana ulapho uyatholakala lapho uyababamba nani ungayivumela le? Angeke. So okay, into engizoyenza manje ngizokhulumisana, umbuza ama question nawe ngizombuza ama question, yayibona? Yeah, khuluma mbuzo mfana. Ngisayilungisa Yeah, yini question yakho? What are your red flags in a guy? Uthini ama red flag kuguy? Ini? Ama red flag endodeni. Umuntu othanda amantombazane. Uthi umuntu othanda amantombazana player. Yeah, uthi umuntu othanda amantombazana yabo. Yayibona? So wena question? Ngathini vele? Are you a Awakuzwa mfana. Asiyimugeli na ungela. Yeah, ngisacabanga. Ma promise voice player. Awungawani, ngiseza. Phakame loyo nawo. Uyazi agcwele ama question nje. Angazi ukuthi ngingachoose yiphi. Would you date a short guy? Mzweli? Ngitranslate. Uthi ungajola nomuntu okord ngaleyo ndlela leyo. Indawo. Guys, ngiyazazi mina mangikhona ukukhuluma. Oh, ntona uthi angeke akhone jo. Okay. Uyazwakala. Ngibuzisa yena ke manje. So okay, manje kuzoza abantu nebazokhipha ama mask ne. So la i-tradition yala kule family ukuthi ngibambane ngezandla bese ngikhipha ama mask. Katsanda so. Isandla poison. Bengicela abazokhipha ama mask. Five, 4, 3, 2, 1. Yeah. Okay, Buyani. No. Okay, Buyani. Come.
Here we are again. Guys. Mayenza umunye umntana iphelo phela. Hawu, asiphelo. Ngiyani grade man? 10. Haya bothi abaningi musla. Ngenza so. Uzoboshwa. Ngibuzile. Uzoboshwa wena. Uzoboshwa. Uzoboshwa. So asimesh le. Buya. Man, hawu. I'm raised player, I'm raised. Mritha ngaki? 8. Ungithelani ngimdala. Now it's hectic now. Mayona, okay, ina banyana. But cake is cake even if it's an old oven. Bars. Oh my goodness, wow. Bars. Yeah. Nigi number. Cute lo mntana. Nasikhathi samagame la. Wish death upon me. Wow, man. Yeah. Shanja lo player. Kuku. Hey, woo. Ake dlale mokhi. Fakala. Ngola baby mo. Ngwala baby. Akibaki. Igama, phela kunegama la. Sokuphelele kanje. Akutext. Uthi umtext player. Hawayithi. Satingi wangithi. Aye. Batladile lithathe masiko. Bekuyi enye episode leyo. Nangu Mr. Obama passing by. How are you, Dam? I'm great. I heard it was a very productive episode, and I'm very happy for the South Squad X family. I hope that it grows into a franchise. And please really hit the subscribe, comment, and like our videos. We're trying something here, and if we could have your support, it would be great. Noma sebaletha abantu ababi. So you posted some interview. Fusekwe na Obama. And like guys, ngicela ningasangiletheli umntana tu. Whoa. Buzz. Okay, you posted some view there. So benjani experience yakho ne South Squad X? Bad. Ungabuya if singakulethi umude mhlawumbe. Nangas, ngicela nomngani wami cana. Khule. So yeah, yiyo ke leyo. Thank you very much. Okay, bye. Another posted interview ne South Squad X. So wena player benjani experience yakho ne South Squad X? Meyinhle, right. Me right. Ungabuya mara la. Definitely. My player. For number 2. Yo. Wana.